Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much. Mangabe umshaka subscribe, please kindly do so. Or subscribe, like video, share a video as well. And yeah, menu guys. Kanti ke kule video khona sokhuluma ngendaba ezibuhlungu esiyisasizwa ke izolo lokuthiwa ke akasike emhlabeni umama uNandi Inyembe. Siyamazi umama oyi-veteran actress ungumlingisi ube ngumlingisi so yami nukazi ukuthi ke akasekho emhlabeni. Ngiyacabanga ukuthi ensukwini ezadlula sasike sabe sikhuluma ngayo umama ke evela lana etrenda ehleli ngakho wheelchair kudingakala usizo ukuthi sengathi umama angasizakala usephila impilo ebuhlungu yogazi bekubonakala impela ehleli ku wheelchair nomndeni wakhe bekhala ngosizo kodwa yena ethi ufuna umsebenzi akadinge ukusizwa kanjalo akayena umuntu uthanda like ukucela ethi ngiphena umsebenzi ngisebenze kodwa ubona ukuthi usehleli nje ngaku wheelchair nokuthi asebenze sekungaba nzima unless it's some online job, you know what I mean. So siyasazibona lezo ndaba ngoma ukuthi hey usengathi usephila impilo enzima. So manje ke izolo ngibona ke kuthiwa akasekho ke emhlabeni. So kuthiwa udlulile emhlabeni kuye kwazwela kabaningi ngokudlula emhlabeni kaMama uNandi Nyembe. So kushaya abaningi ukudlula emhlabeni kuka Makadibona umlungisi uNandi Nyembe ogcineke kumenele ngomgqibelo emva kokugula isikhathi lapha kusephepheniso lezo. So uNandi bena 75 uzakhela igama emidlalweni eminingi ye-television ake alingisa kuyo. Ukudlula kwakhe kuqinisekiswe umndeni wakhe nomnyango wezemidlalo ubuciko namasiko kuzwe lonke ngestatement sangomgqibelo. I think bakhuluma ke nge-sports, arts and culture. So uchazwe njengomuntu ke ogqugquzele abalingisi ke abasesebancane emakhaya nasemalokishini ukuthi bangavinywa izimo zabo ukuphupha. Ngicabanga bebezama ukuthi bangavinjwa izimo zabo ke ukuphupha. Inhliziyo zethu zibuhlungu njengoba ke siveza ngokulahlekelwa kwethu umama ebesimthanda nogogo uNandi Nyembe. Emhlabeni ube ngumlingisi ebene talent kodwa ke kithi ube yikho konke. Uthando lwakhe, uhleko lwakhe namandla akhe kuzohlala kithi njalo. Siyabonga ngothanda imthandazo nokwesekwa ke ngalesi sikhathi kusho umzukulu wakhe uJabulani Nyembe. Umndeni uthe izinhlelo zomngcwabo ke uzozimemezela ezinkundleni zokuxhumana uma ngabe ke seziqinisekisiwe. So inkampani ebiyengamela umsebenzi wakhe wokulingisa iMLA Talent Management ithe kubuhlungu ke ukuvalelisa kuye. Ubengaphezulu kokuba umlingisi ubeyinsika yomndeni weMLA, uthisha, umuntu okhulisa abeza ngasemva kwakhe nomngani kusho yona le company. Abanye abadlulise amazwe enduduzo kubala ke oza kwabo kwezokulingisa osopolitiki nabalandeli bomsebenzi wakhe. So bonke ke bebebabaza amava akhe kwezokulingisa. And then ngo-April ubesematheni ephumela obala ngobunzima bempilo ngenxa yokungasebenzi njengoba bengishilo in the beginning uthi ngibonile ongxoli uBrenda abakwazile ukuthola imali ebantwini ngoba ke babe nesibindi sokukhuluma ngesimo sabo. Mina anginasimo ngidinga nje ukusebenza. Uma ngihleli lapha ekhomba isihlalo esinamasondo ahleli kuso that particular wheelchair, I think so akukhona ukuthi khona ukuthi umqondo wami awusebenzi. Nginikeza umbhalo womdlalo manje ngizokukhombisa ukuthi lo mqondo uyaphila amadolo kuphela kodwa ke lapha ngizokukhombisa ukuthi umuntu usebenza kanjani. Kwakusho njalo umama uNandi Nyembe guys ehlele kule particular wheelchair ethi ukucela usizo emphakathini akuyona into yakhe. Yena ke nje ubefuna ke bamnikeza umsebenzi asebenze, you know what I mean. That was the story about Mama uNandi Nyembe. Kubuhlungu ke bafethu mase sibona ke kuthiwa akasekho emhlabeni. On Twitter someone says the loss of a giant will be felt far beyond what we can see or explain. Nandi Nyembe's contribution is imprinted in our theater, sets and books, a thespian of note and a true joy to be around. We stand in applause for your final curtain call. Your impact lives always. That is someone there on Twitter. So yeah, mina guys obetrenda ngempela umama kuthiwa udlulile emhlabeni. Shame you guys, may his soul rest in peace. Uzamile Nkosi yami ubedonsa kanzima sibonile ke laphana Etunsanzima ukhona taken we show appreciation to Minister Keton Mackenzie who helped ke umama uNandi Nyembe, sending her money from his own pocket to help her pay her bills and other things. He gave her 20,000 rands to no minister in South Africa has done that for years and showed ubuntu.
siyayikhumbula ke leya video kababa uGetty Mackenzie kwakuyi-video call eyayipostiwe laphana ke ethumela umama uNandi Nyembe ethi ngikude angazi wayethi ukuphi wathi-ke nansi-ke kodwa imali sengizobuya ngizokubheka into ekanjalo guys. So bathi-ke can we show i-appreciation when it comes to ubaba uGetty Mackenzie. He tried because that was from his own pocket ethi mama sengizobuya-ke kuwe ngizokubona into ekanjalo. A true legend of South African film and TV whose roles in Yizo Yizo, Zone 14 and Soul City defined generations. Your legacy lives on in every story you told. Thank you for inspiring us. That is someone else. Yeah, I mean, you guys, share man kuthiwa ke udlulile emhlabeni umama engathi umoya wakho ngalala ngoxolo bafethu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene ke. Anything else abazoyiletha ngomama mhlambe I will bring that update here. So kwamanje share Mehe Soul, rest in peace. Ngiyabonga kakhulu asibonane kwezayo.